Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kule channel ngikhuluma ama TV shows including ngenza ama reviews sihleba abantu abalaphaya kuma reality TV shows. Kodwa le yaqhawekazi ingibizile. Ngiphakathi leya Miss South Africa. Kule ayikho seriously vid, kodwa ngifuna lo osaid because ifave yakhe ayiwinanga azozwa ngiphendula nje mina ngibuza yena angithi laphayana asithathe isibonelo sesikoleni uma uthisha ebuza umbuzo kwase kuba khona impendulo yokuqala wathi uthisha correct kokuqala owesibili mayesephinda i-answer esho number 1 ayibi correct ngoba usekhuluma into esishiwo already. Mina-ke ngokwami ukubuka unumber 2 mayephinda impendulo kanumber 1 kuphakathi kokuthi uyazi ukuthi unumber 1 ucorrect and uyayizwisisa lento ayishoyo ukuthi-ke yena akasazi ukuthi uzo-eda athini yingakho esekopela. Musani ukuganga la ningabaza uqhawekazi nimngabaza ngenxa ye-walk nizwile kuphinda impendulo yaqhawekazi lapha estage. Angiqondile futhi ukuqala udweshu ngoba udweshu ngeke yangibhora kule ndaba yami South Africa because lena ingathi lena icacile ngisho kwi-internet ukuthi uMiss South Africa iplatform imeleni ukuthuthukisa abantu besifazane abama-leader, ukuthuthukisa i-youth yase-South Africa. Angazi ukuthi sizosho kangaka ukuthi laphaya estage kungenwa kuwokhwa-ke nangendlela okuwokhwa ngayo ukhona already obethika onke lama-box ama-requirements ka-Miss South Africa ewathika before angene kwi-competition. Ekugcineni kosuku i-competition iwina kuba oyedwa. Esewinile futhi oyedwa akusho ukuthi abanye asibashayeli ihlombe. Into wrong ukuthi wena uqale ivideo yakho uthi my winner or my Miss South Africa u-undermine-ke i-winner. Yiyo libanga ukushisa. Ngoba mawumotivate abanye ukuthi abangapheli amandla uyabahayalisela ngokuthi bafike kwi-top 10 or top 5 qala ngowinile ngoba ube-deserve. Lena-ke yokuthi nje kuze kukopelwe nempendulo yakhe kusho ukuthi kwayena lo obelindele naye ube wabona amandla ngapha ngoba ngeke ukopele i-answer ongayithembi. Angeke ukopele i-answer ongayithembi ube uzazi ukuthi uzothini usungamodifya impendulo yomunye wenza ama-touch up lapha ekugcineni kwinto esivele ikhulunyiwe okusho ukuthi icacile lento. Mina-ke guys angizwani noku-undermine-ana, angizani nokuthi kube nodweshu kodwa kulena bengithi nje asiyicingisise nalapho ngoba khona abazenzisayo labo lokhu bethi kodwa ubani obedeserve ifave yami. Ngithi mina lapha stage kade kubuza imibuzo angeke ngiphinde umbuzo obuziwe kodwa ngizwile impendulo ephindiwe, ngimzwile uqhawe ephendula ngase ngiyayizwa futhi ukuthi hayibo nje kade kusho uqhawe kanje yabo. Ngangabe ngisathemba ukuthi uma usuphinda impendulo ade iphuma kuqhawekazi ingoba vele bekuzoba impendulo yakho noma uyamkopela. Ukukopela-ke usuke uthemba lo obhalile kuqala. Uthisha mayefaka u5 marks uzowufaka kulo ophendule kuqala. Uma esebona ukuthi nakho usuphinda uzokunika u0 ngoba uzothi wena awuzinikezanga isikhathi sokucabanga usuthathe le answer ngoba uyithemba or uthemba umnikazi wempendulo. Kodwa nina nila ku-social media eyoqhawekazi or i-walk yakhe kahle. Sifuna i-role model la. Sifuna ukuthi eyikoleni maqala kuthiwa Miss South Africa 2025 qhawekazi Mazaleni
Ngiyaxolisa ngesibongo ngaze ngisibize wrong. Kubalwa izinto njengoba nami ngithi nje u-social media ukwenzele kwabalula. Hamba uyolunguza ukuze-ke ufike laphaya ubuye usu-right. Ubone ukuthi yini ndaba kubhiyozo. Asikhulume-ke ngayokubhiyoza-ke. Ekujabuleni we-guys. Nike nibone kwi-graduation ceremony. Kufike kubizwe igama lapha phambili. Ngenxa yokuthi uma kubizwa ingane ekuqala kushiwo mhlawumbe kuthiwe Qhawekazi Mazaleni, kuqala u-anti la amemeze, kujoyine-ke ihall yonke. Yayizwa leyo nto? So bengisholo ukuthi nje mina ningathathi isiNgisi nisebenzise isiNgisi ukuqualify umona. Akukho wrong ukuthi my home girl. Akukho wrong ukuthi our girl. Uma nje singazothukana. Ngoba mase kuthiwe my home girl kwathiwa our girl, akusivimbi nathi ukuthi sijabule. Sina sijabulela ukwenzeka kwento e-right. Ukuthi waze wasimela kahle Qhawekazi. Uma-ke sekuthiwa Eastern Cape bani akukho wrong as long as singathukwa. Wena-ke ngoba uphathwa umona kuyona yonke into awufuni ungena kahle, ungeniswa umona, yikho lento isikuthinta kabi. Kodwa laphaya uma kugqoka amajazi emfundo ukhona uyasho ukuthi Mtakasisi kuqala wena mase siyakujoyina nathi. Usuke usholani ukuthi Mtakasisi? Usuke u-proud. Angithi nawe ukube uphuma esigodini sakini ubuzosho ukuthi nathi asibancinyane sikujoyina. Lana nje kuQhawekazi ayikho into ezivimba ukuthi nathi sithi halala. Inkinga ninomona, inkinga ninomona. Ungiphendule ukuthi baze banomsindo labantu. Ungiphendule ukuthi yini eyenza ukuthi kukopelwe i-answer, impendulo ngaze ngasho ngesiZulu kaQhawekazi. Yingoba lo obekopela kuye ubemthembile. Sekujikani nake ngokuphathwa umqondo weni lo wokuba ama-fans. Hayi, akukho wrong ukumotivate ifave yakho. Into e-wrong ukuthi uma usuthi my Miss South Africa asisazi ukuthi ukhuluma ngani ngoba uMiss South Africa uyedwa. Mase uzothiwa my winner. Motivate nje ngendlela e-right ekhombisayo ukuthi nawe awususa ukukhuluma, awu-undermine futhi uMiss South Africa wethu. Ngoba wena mase uzothi my winner asazi ukuthi uchaza ukuthini. Mase uzothi my Miss South Africa asazi ukuthi ukhuluma ngani. Uyabo. Thina-ke lo wethu uMiss South Africa ngiyakuchazela. Perfect role model. Hawu. Una 24 okunye. Hayibo, wekhathi izindaba leyo eminyaka ibalulekile kimi ukuthi zikhona ezinye izinto mayikhulunywa yintsha zingakhulakali. Khona nabanye sebelahla ithemba. Uthi uQhawekazi qala ngalokho okunakho. Akakusho nje ngoba kusemlonyeni into ayenzayo. Akakusho futhi ngoba sekufike umzuzu wokuthi akakhulume selalelwe abantu abaningi, into ayenzayo. Ingichazele-ke kulabo abasethi ngoba uthe ifave yakho bekubani, yindaba impendulo eshiwo uQhawekazi iphindiwe lapha estage. Bekuyini eyenza ukuthi kukopelwe into ayishilo, ngicela ungichazele. Mhlambe yikho-ke lokho okushodisile ama-marks. Mina ngiyasola ama-marks ashode lapho. Angiqondile ukuphi. Bashayela bonke izandla abafike ku-top 10. Even nabaphume before. Enye into-ke lapha kuMiss South Africa kune-Jane. Le besuke behamba ne-Miss South Africa team. Leyo team isuke ibaphelezele endaweni ezihlukahlukile kuhambe kushuthwa. Yabonga leso sikhathi basuke behamba ne-team ya-Miss South Africa. Leyo journey-ke leyo uQhawekazi kade eyiqala nje singakamazi. Ngoba nemfundo uthi aqalwe emabangeni aphansi kutshalwe enganeni i-seed ezobonakala ngama-fruits. Yayizwa into? Ayibo.
Mina ngithi ngicela uyeke kancane indaba yase-stage, awufuna u-social media. Uhambe uyobheka uqhawekazi Mazaleni. Ngoba wena uzosiphoxa usihlekanise nomakhelwane. Wena uyalwa, ulwela ukuthi sine-role model enhle kanje. Ulwela ukuthi nje sino-Miss South Africa onje. Kodwa uyi-South African. Hhayi. Hamba uyolunguza ku-social media ubuye uzongitshela. Nayo leyo impendulo kungitshela ukuthi indaba bemkopela. Angazi ukuthi ukopele ubani, kodwa ungitshela ukuthi indaba bemkopela. Ngoba phela ungeke uyikopele into ongayithembi. Ukopela nje ngoba uthembile ukuthi cha ushayile. Masuthi hayi angizami nami. Kanti usuphendula into esiyizwile sesiyezwa ukuthi hayi sithathe i-answer ya number 1. Number 2 ukopelile. Asisekho-ke sure ngo-number 2 ukuthi ubezothini. Number 2 ubese ngasazithembi kahle. Bengafuni ukuthi wegazise ngidiscredithe abanye abangenile laphayana, kodwa ngibhorwa yilaba abalokho bethi my winner. Awunayo-ke iwina yakho. Iwina imenyezelwe laphaya estage. Futhi iwina ibisivele ikhona already. Siyakuxoxela. Sikuxoxa lokho sikuthathaphi. South Africa, hamba ubheke ku-internet yakho. Uthi yini i-purpose ya-Miss South Africa? Buza i-internet. Mase ukutholile ukuthi yini i-purpose ya-Miss South Africa, usuyazi ukuthi uba uwinile. Yezwa? Hamba ubuze i-internet. Ngoba thina masixoxa la nisuke niyithathe ngale indlela zenu ezinokuba negative. Hamba uyofuna i-purpose ya-Miss South Africa. Ubuke ukuthi uMiss South Africa unaziphi iy'nhloso. Futhi uMiss South Africa ufuna bani? UMiss South Africa-ke lo wa-2025 ubize nje uqhawe wathi, come forward, siyakubona, well done, we are behind you, continue. Nabanye bazohlangana nawe halfway bekusize kule vision osuyiqalile. Nina-ke ninenkinga. Nicabanga ukuthi lana ilokhu yakumodela kwalaba bey'ngubo zaphesheya. Hayi bo. Hamba uyofuna i-purpose ya-Miss South Africa ukuthi yini? Akaze niyabhora nina. Hayi nina. Niyabhora. Hayi. Futhi mina ngisola ukuthi ilento yokuthi sekuyakhokhwa ku-social media. Lento yokhokhwa ku-social media ifike nemikhuba emibi. Angazi noma niswe ninobona ngempela noma umuntu usefuna nje into yokuthi kube nomsindo okukhulunywe, kuqhathwane into enengekho. Akekho-ke uMiss South Africa wakho, khona uMiss South Africa wethu sonke. Lo wakho akekho. Hawu. Yini? My Miss South Africa, my winner. Hawu, wena usuyithatha crown. Hayibo, hayi nina, hayi ngeke guys, hayi. Yilokhu ukuhola lokhu osekufikile kwanikwa thina. Hayi, asisabhedi ngoba nje sifuna ukuhola. Ungam-undermine kuMiss South Africa uyedwa. Nabanye futhi siyababongela. Kodwa-ke i-leader-ke biziwe lapha e-stage. Awucabange nje wegazi esekujabula abantu abangakanani njengoba kwini uqhawekazi. Thina size emuva kwalabo. Yazi ukuthi ngisho baphi? Ngisho laba abamazi eduze nge-experience. Laba abamazi eduze esiza. Laba nje akhulume nabo abatshela ukuthi hey, ngekwijeni kaMiss South Africa. Abantwana labayana abancane. Izibhedlela lezi ake yangena kuzona esiza. Wena awucabangi lokho ngoba wena uyicabangela wena ne-ego yakho. My Miss South Africa, my winner. Wakwayizwa leyo nto? Wakwayizwaphi? Awucabangi nje labantwana abancane sebezwile ukuthi uqhawekazi uwinile. Banjani? Sesizona nesimizwa yakho-ke ngokuthi ukhetha ukuba i-fan.
Wegazi nayo lento yokuba yifeni ibuye imncishe ezinye izinto, ngiyaxolisa. Lento yokuba yifeni too much ibuye imncishe izinto. Sengibonile. Hawu. Seke siyadika umuntu wenza ividiyo 10 minutes wonke. Laphaya isiyophela imaye sithi congratulations to Qhawekazi. Ayi unokuthakatha phakathi.